effects. Kodwa ke ngizophinde ngibuyele futhi kuyo ke ngithi fahla kuyo le video ngisaqhubeka embuzweni kaSisibabalo ukuthi njengoba engasebenzi kufanele ukuthi enze kanjani. Okokuqala raise ama-vibrations wakho ngokudla kuqala ngoba ukudla kukhuluma nawe. Okwesibili uyaba in touch nama-natural elements futhi nayo ivideo khona la echazayo kabanzi ama-natural elements idila nje nakho. Bese emva kwalokho uyazi ukuthi ususa abanye abantu obubathembile ukuthi hayi mina umuntu engimthembile ngithembe i-boyfriend yami. Ngesikhathi wenza kanjalo unikeza yena amandla of taking charge of impilo yakho, and then the universe stands aside ubukela ama-guides wakho ngoba awuwaceli lutho. And mawucela ukhuluma nama-guides wakho awuhambi uyothi ungibona nje sekwaphela iminyaka ewu-10 ngingasebenzi mina, hawu nangizisele emhlabeni ukuthi ngizohlupheka yini. Awukhali kanjalo mangabe ukhuluma nama-guides wakho. Ama-guides wakho uyawakhomanda, uyasho ukuthi ngifuna lokhu nalokhu nalokhu nalokhu, ukuze ngizokwenza lokhu nalokhu nalokhu ngiyabonga. Uyadimanda, my guides namhlanje ilanga lami le-rent ngidinga u-2500 mangabe uya-rent ukuze ngikwazi ukukhokha rent, ngiyabonga. Bese uyayeka ukucabanga ukuthi lezo zinto ozishoyo noma oyicelayo zizoza kanjani. This is la esibanjwe khona kakhulu ngomsebenzi ngoba wena ucabanga ukuthi yonke into eyisidingo sakho fanele ukuthi uyithole through umsebenzi lo ohamba uyoba islave kuyona. Ngesikhathi utshela i-universe lokho okufisayo usenda ama-vibrations. Ngesikhathi upretenda as if usunakho lokho okufisayo usenda ama-vibrations. Ama-vibrations wakho azo-attracta i-mood yakho nale vibration oyisendayo, izinto ukuze zizokwazi ukuthi zizokufica. Uma wena uhlezi uthi yo mina ngisahluleki ngoba ngina-matric, awuvele mina ayikho into eyimina ngisoze ngaqa,